Mfethu. Sekujwayelekile kumnandi ezweni. Athi shilo sakusaseka. Ya no, cela nje ama brain stand angaphazamiseka wahlale ngaphandle. Ya kuna brain stand umele ihlale egarage. Sizini ukuthi ama brain stand akhothwe izinja. Ya kube mnandi ezweni. Uyabona ama pain. Afike kahle aweke ekudeni baba, aweke ekudeni. Ya ala la kwaNtwari FC. Hey iPirates ifilife kuphi? Wezwa njengamanje sikhuluma indaba mfethu yokuthi isizini isaqala. So bese sinama cup awu2. Yeah, abanye basalindele 10 years yabo. I think 20 years manje. But I think up after 10 or 20 years. You understand? Bebejabulela hey Pirates iphumile ku CAF. I know asinankingi. But into engisho ukuthi la eMzansi stekwa inkwasho. Stekwa inkwasho mawungezwa ifuni mina leyo. Stekwa inkwasho. Sazoba mnandi ezweni ba. Yabona ukuthi babhalele futhi keeper who is here now? Ama sunflower but 57 fans FC. Yeah, lethi yadora le. Sizakupha khona kusina kubajeqeza mfethu, khona kusina kubajeqeza and banhlaka balahlile bamnandi ke this time and ngiyakube ePitoli ngiyobadonola khona kwa. Yes ngiyobabamba lena mfethu, lena liyaduma mfethu siyibhakaniya thina. Imvula angeke isivimbe nomkhwanaza angeke asivimbe lutho.